Asibingelele kakhulu, asibingelele abakaUsengaphila Herbal Solution, bayigugu lesizwe kanjalo namakhambi esintu okungamakhambi emvelo aligugu kithi. Bakhona abakaUsengaphila Herbal Solution, abadayisi kanye nabathaki bamakhambi emvelo okungamakhambi esintu ashaya emhlolweni. Kungabe uqunjelwa isisu nomchamo oshisayo, unokuluma esithweni sangasese, une-discharge enokuphuma, unamanzi aphuma esithweni sangasese, ubuhlungu iqolo, ukukhathala komzimba, njalo uzwela ikhanda, umdlandla wocansi, mhlambe noma wenza ucansi usuzwa iy'nhlungu. Ngikhuluma nomuntu osenokuphuma iy'nsumpa lapha ngaphambili, khuluma nomuntu onokuvela iy'nyama ngemuva embobeni yokuyikhulula, mhlawumbe sebemtshelile abanye bathi umhluma. Ngikhuluma nomuntu odinga usizo, odinga izimbiza ezisizayo kakhulu nezivusa imizwa eyilekelelayo. Manje selokhu wazama imbiza, selokhu wazama imbiza, umntwana umtholi. Akuzame nansi imbiza yalapha ekhaya yabantwana, uzame imbiza yomhluma lapha kwaUsengaphila, angeke uyisole. Bathinte kulezi nombolo 060 554 2855 noma 068 227 0106. Ake usukume uthole usizo, ungaphiki ngokuthi usumosha imali, awusizakali. Sukuma, hamba bakaUsengaphila Herbal Solution, bathinte, bazokunikeza usizo olukufanele.